Ikabishi silidla nini madoda? ngoDisemba Sina silidla ngoDisemba ngoba January sifuna ukudla inyama. La bantu abadla amakhabishi thina sidla ini inyama ngoJanuwari yambona nawe inhlokokazi yami sodla yena nje manje likule viki wange-25 semhathi masiphakathini 25 khona 16 25 mara kume 3 piece la. ya shoot man la ngoDisemba Ya uDisemba wonke lo sibani. thina nawe Yabo ke sekushoda ibaba. lapho nina January nifuka hey. Oh so besibamba ugalo kanje. Bona kunika amakhabishi sibathi nasodla inyama yabo. Umuntu kumele ucabange sibala uyicabangele. ngisho noma sobraya ubhatata subeke estendeni Sure. Sikabishi futhi ayinokudlula inyama kahle. Yazi ukuthi shaye kahle. yo lethi Ngithi yabo. angiyokutshela Thinta vitha mpa. bheka Ethu. ngikushayela into nemi ubhatata ngathi elinye ivorce angazi la yo lapho uyabona into nemi Patata vorse boy. patata vorce mfana ya shuna uDisemba wethu mnandi Amnandi kakhulu sibe sithi onion sithi fry Asivale madoda. Ayivale. ayivale Ivale kabishi. Ayivale. vale la